Yeah. Hey, Wesley King Production, Ilem rap kumika susa mokushika se rap, yeah. Hey, Wesley King, yeah, production is done. Hey, Dali, our Father who art in heaven. Ikinkosi sizoyikhothamela kulo mhlaba, sizokhothamela wena kuphela, Mdali. Ngekho omunye songkhonza, sizokhonza wena, hey. Ya, sizophakamisa izandla zethu ngamadolo, siphinde sikukhothamele, Mdali, ngezindebe sikudumise, Mdali. Umandle King Production, lo mrap uphumeka sozama ukushika si-rap, ya. Salekisa wena ngegama lendodana yakho Jesu Kristu, wena ombethe amandla njengengubo, isinabelo senyawo zakho sisemhlabeni wena, isihlalo sakho sobukhosi sisemazulwini. Bisa wena, Mdali, ngegama lendodana yakho Jesu Kristu, ya. Ngithi ngiyabonga, Mdali, ukuthi uye waba nami ngiceda ukuzalwa sakho mesiswini sama, wawuhamba nami side by side, yeah. Wangikhomba na back then 2014 ukuthi awuvuma unyawo lwami lushelele, Mdali, hey. Mina mangiziphakamisa, Mdali, hey, ya, wena uzongehlisa, Mdali. Hey, our Father Sleepless who art in Beats. Mandle King Production, lo zama ukunakekela i-ola nema-bracket wakamancane, uzama ukuphushika sirepha, zama ukuvusa idladla laki umdali, hey. Mdali, ngizocela wena ukuthi ulonde kule ndlela yeka sirep. Cela wena, Mdali, ukuthi uphakamise, Mdali. Cela wena, Mdali, ukuthi mangiziphakamise uphinde ungehlise, Mdali. Cela wena, hey, cela wena umetha amandla njengengubo, hey, wena umavula avaliwe, ya, hey, wena mawuvulile akekho ngavala, hey. Mdali, our Father who art in heaven, wena wathumela indodana yakho ukuthi izofela izono zami kulo mhlaba. Ngibisa wena, Jehova. Ah, uMandle King Production, long rap uphumeka, salute, yeah. Mandle King Production, yeah. Mandle King Production, yeah, salute. Awe, awe, majimbos, Mandle King Production okhuluma la. Ah, majimbo, that ngifuna ushiya nge-word of the day, majimbos, yeah. Yabona, word of the day, mfana, ithi mfana, as long mfana usaphila, vuka ushone khona, mfana. You must never give up in life. As long usaphefumula, mfana, thatha ikhali zakho ushone empini sana, ukwazi ukubhekelela i-all ekhayikini, bhekelela ingqusi zakhayini ezincane uma ngabe zikhona. Yabona, ama-ola asebenze kanzima njani ukuthi sifike la sikhona namhlanje. Ungalibhekiseli phasi i-ola, majimbusi, kumele uphandele i-ola. Salute, Mandle King Production.